Engakukhumbula ngesikhathi sika 1976 ukuthi isimo sase South Africa kusukela ngenkathi kuboshwa abantu abaningi ngo1963 kwake kwaba khona isikhathi lapho kwake ngathi kuyathula ezweni kwaqhubeka amacala kwaboshwa abantu babheke eMarobben Island kanje yaya kodwa kwathi uma sekuqala isikhathi sama 70s yaqala intsha yaseyikoleni kakhulu ukuba ithole umoyana wezombusazwe owaqala ukuthi ubonakala uqhubeka kwathi ke uma kufika u76 bavuka umbhejazana abantwana ikakhulukazi abasebefunda bephikisana kanye nendlela okwaqhutshwa ngayo ezokufunda kodwa lokho kubalulekile mhlawumbe ukuthi umuntu akucacise ukuthi kwakungeyona into esasingayiboni mayiza siyokhumbula ukuthi ikakhulukazi uma kuqala ama 70s kwase kwakheka inyunyana ezase seziqale kuba zibe namanyathelo eziwathathayo ikakhulukazi cabanga ukuthi kwaku 73 lapho khona okwaba khona iziteleka eThekwini ziqhamuka kumanyonyana kwase kukhona nabaphuma eRobben Island abanye ababekade begwetshe ngo63 njengathi nje kusho ukuthi kwase kuvuka umoya wabantu bethi lencindezelo inkulu manje ngizama ukuthi ukufika kumzabalazo wabantwana kwakulandela okuthile okwase kwenzekile ezweni siyokhumbula ukuthi kwake kwaba khona iziteleka zabantu beduba amabhasi lapha kwiprovince okwakusathiwa iNatal wahamba lo mlilo waze wafika eGoli kodwa okubalulekile ukuthi thina njengabantu bezombusazwe esasanda ukuphuma emajele sase siqala ukuvukuza lento okuthiwa usebenza ngaphansi komhlaba saze sabhala umbiko thina abaholi bala eNatal subhalela ngaphesheya ukuthi kukhona umlilo ozovutha ezweni lo mlilo siucabangela ukuthi uzobe uqhamuka kubasebenzi ngoba sase sithatha nokuthi abasebenzi baseke bathi ukuvela bebhikisha masibuka ukudlula kwabantu beduba amabhasi sathi no kukhona okuzoqhamuka la okukhulu sakukhomba ku1975 masithumela umbiko lengaphandle thina sasisebenza ngaphansi komhlaba isathi mase sikhuluma sathi sakwazi ukuyihlaziya le ndaba sabona ukuthi kukhona okuzokwenzeka kodwa saphazama izinto ezimbili kuphela kwaba ukuthi kuyoba abasebenzi akubanga abasebenzi kwaba abafundi sathi kuyoba 75 kuyobe futhi kungabasebenzi kodwa kwaba u76 kwaba ama students kusho ukuthi ianalysis yethu yaphuma kancane nje ngoba sasifunda isimo ngaleyo nkathi ukuvuka kwentsha kwabonisa into ebaluleke kakhulu emzabalazweni ngoba yonke imizabalazo iningi labantu abagijimayo abantu abasha kusho ukuthi kwase kufika isikhathi sokuthi intsha ithi sekungamane kufiwe kungcono Xamalala ngifuna sikubuke njengomuntu omusha kunyaka u1959 nokuyisikhathi la owasuka khona usuka enkandla kulandela ukudlula emhlabeni kaBaba wabesebenza njengephoyisa wadlula waya kwamaphumulo ekhakho mama nokuyila okhule khona kwamaphumulo kusukela ngeminyaka yawu1959 kusondela kuze ngifuna ke sibukeke ukuthi nje umuntu omusha ngalesi sikhathi yini eyakwenza wadonse kakhulu wangena kwipolitiki na njengoba wagcina usungene ngamandla kwipolitiki angithi nje okokuqala ngemva kokuba sengiye komalume
lapho ngafika khona ngisemncane umama elindele ukuthi ngizoqala isikole khona kodwa kwathi kulonyaka kufanele bangiqale ngayo isikole kwawunyaka owaqondana nesimo esaxaka ubaba omkhulu njengondoda yayifuyile isebenza iphoyisa abafana babekade bemlusela inkomo kwafika isikhathi sokuthi bayahamba manje bahamba ke engazilungiselelanga ngoba wayengazange afuna umfana ozobheka kwathi noma umama eshiseka ukuthi ngiye esikoleni manje wayesekhuluma naye emcela ngoba kusho ukuthi ngase ngifike esigabeni sokuthi sengingakwazi ukwelusa wayesemcela ukuthi awu umfana akangibambele ngoba nakha ngihanjelwe nomama ke noma ayisebenzela kwafanele kamhloniphe ubaba wakhe wavuma ngaqala ukwelusa inkomo zika baba omkhulu ngicabanga ukuthi ngasuke ngalusa kahle kakhulu wakhohlwa ukufuna umfana ukuthi makuphela unyaka kufanele ngiye esikoleni mawusuphela unyaka umama esebuye emsebenzini elungiselele yonke into awakhala ubaba omkhulu ukuthi awumntana ngikhohliwe ukufuna umfana ngisacela futhi akaphinde umfana qhube ngaqhuba kwasho ukuthi ngilusa kahle ngisho abanye omakhelwana babe nenkomo ezingimbalwa base bethi angiyilusa kanye nezakithi ngizakomalume ngalusa ke kwakuhle kanje nangonyaka olandelayo ubaba omkhulu futhi wakhohlwa ukufuna umfana ngoba ngiyabona ukuthi wayesejabula ukuthi nongilusa kahle kakhulu leyo nto iyazenza ukuthi ngiphuthelwe isikole ke qobo ngoba ngenkathi umama esalwa lolu daba waseke umama omkhulu esefika esezocela ukuthi ngibuyele kaZulu ekhaya kanye nomfowethu wayelama mina ngabe sathe ngiyakhala kumama omkhulu ukuthi hawu Nkosi yami isikole wathi hey inkomo zika baba wakho zolusoba kwabaleka ukuthi ngibuyele ke ekhaya enkandla kulapho ke ngokwezepolitiki engaqala khona ukuhlangana nokwazi ukuthi kunento ukuthiwa incindezelo njalo nje ngoba kwakukhona abantu abasebeqinile ababili owayengugogo wakaNdlovu nekhehla lakaBhengu kwakuthiwa uSwi Masobeshe ikhehla leli isalukazi sona sasibizwa kuthiwa uMandlondlo njengoba ke emakhaya kuyoxoxwa indaba nenganekwane nento ezindala njalo njalo laba bobabili kwakunodaba olwalubaphethe njalo nje ababefuna ukuxoxa njalo nje lokuthi bayibona ngamehlo impi kaBhambatha ngoba ngaleyo nkathi babe balinganise ngokuthi isalukazi lesi sasanda uphuma amabele seyitshitshana encane bewontangake kangangokuthi ngenkathi ilwimpi amangisi esenqobe abamnyama babanjwa abantu abaningi umuntu nje wayebonakala ukuthi ubusenento angayenza wayebanjwa nabo babebanjiwe begcinwa einkambeni kulapho ke basixoxela khona ngokuthi lempi kwakuyimpi kaKhandampondo lapho khona abelungu ababethi wonke umuntu wesilisa kufanele ukuthi athelele ikhanda lento yenza ukuthi ke kusuke impi lebizwa kuthiwa impi kaBhambatha lokho ke babechaza indlela abahlupheka ngayo ngenkathi bese inkambini ukuthi babehlushwa kanjani uma sibuza ukuthi kwakwenzelwani lokho na bathi hayi abelungu baphuca abantu izwe labo ingakho ke babe befune benze lento abayifunayo bafuna ukubathelisa ilokhuzana ngamakhanda kanye nezindlu nje kukhona kwakukhona ukuthiwa uthelela indlu nje ngoba besixoxela ukuthi babezama ukuphoqa abantu ukuthi bahambe bayofuna imisebenzi futhi bangahlali ngokujabula eindaweni zabo kusho ukuthi kwaba ukungena ke kokuqala kokwazi ukuthi hawu kanti kukhona ukuthiwa incindezelo abelungu bahlupha abantu abamnyama babafaka amajele njalo njalo bathathizwa labantu abamnyama kwawungokuqala ke lapho ukungena kwento yepolitiki ukuthi kanti izwe linje okwagcwalisa lapho ke kwaba futhi umfowethu omdala ozalwa ubaba okuthiwa igama lakhe umuntu kaBongwa owayeyisosha empini yokugcina
futhi eku-ANC futhi eseyinhlanganweni zabasebenzi. Kwakuyindoda ke ekhuluma kakhulu eshumayela izwi likaKhongolose noma kuphuzwa noma kwenziwana. Wayethi ke mayifikile ekhaya sihlalise phansi axoxe ngo-ANC yonke into. Wayiletha ki-ANC engqondweni ukuthi kanti kunje sekuhlangabezana nalokho kwakuxoxwa laba abadala ukuthi kunengcindezelo. Kanti ngemva kwencindezelo abantu sebeyalwa manje balole inkululeko yabo. Kwasho ukuthi ke lokho kuyangena lapha ekhanda. Kwagcwaliswa na ukuthi njengoba umama wayesebenza eThekwini uma kusebusika ngangiye ngimvakashela. Ngaqala manje ukubona inhlangano okanye imihlangano ebakhona endaweni ezivulekile lapho kuhlangene khona uKhongolose. Amavolunteer kaKhongolose efake iuniform yakhona kanye nomama. Indaba yeANC ke yangena kakhulu ngaleso sikhathi leso. Ngicabanga ukuthi lokho nje kukodwa kwaba nomthelela omkhulu kakhulu ekubeni ngicabange ngokuthi thina abantu abamnyama sicindezelwa abamhlophe bayizitha. Siyazi ukuthi kwakunengoma ezazixoxa ngisho indaba uqobo. Sikhalela izwe lakithi elathathwa abamhlophe. Sithi Zulu, Mxhosa, Msuthu hlanganana. Kusho ukuthi lokho ke kwanda la elokhuzeni emqondweni wethu ukuthi hey kunombutho olwela inkululeko yabantu abamnyama. Kulodaba olungasuka einhliziyweni zabantu ikakhulukazi la eNingizimu Afrika oluthinta umhlaba. Ukhulume ngempi kaBhambatha yango-1909 eyayibaluleke kakhulu ngoba isisusa sale yampi uBhambatha kaMancinza wayelwela inhlabathi. Sibuyele emuva kancane ngo-1879 inkosi icetshwayo into ayilwela qha kwakuyinhlabathi. Ngo-1838 inkosi uDingane eNcome ayekulwela kakhulu kwakuyinhlabathi. Ngo-1913 abamhlophe babephasisa lomthetho olawula ukuphathwa komhlaba. Babethatha lenhlabathi umuntu omnyama aqala kwakuphambilini ukuyilwela. Ngifuna ukuthola umbono wakho ngasodabeni oluthinta ukuphathwa komhlaba kwelokuthi kule minyaka engama-27 kuze kube manje. Yini le eyenza ukuthi umuntu omnyama kube nzima ukuthatha umhlaba owathathwa ngendluzula owenza ukuthi abantu abamnyama baqhubeke nokubhuqabhuqwa indlala nobubha ngoba bengenamhlaba? Uma ungibuza ngokuthi yini le yenza ukuthi abantu abamnyama bahluleke ukuthatha umhlaba, lokho kulethwa ukuthi salwela inkululeko. Siyokhumbula ukuthi ekulweleni kwethu inkululeko uma kwakhiwa uANC kwenziwa konke, udaba lomhlaba laluhamba phambili ngoba wawusuwathathwa umhlaba wethu omkhulu. Kodwa abaqala ukuthi silwele inkululeko babefuna ukuxoxa ilungiswe lento ngoba kwakuthiwa ayikwazi kuba nje ngoba makuthiwa kubuswa kunombuso umbuso weAfrika eseyathathwa nabelungu. Kufanele ukuthi wonke umuntu akwazi ukuthi aphile ngendlela ethi uphile ezweni lakhe. Kodwa thina abantu abamnyama njengoba uyokhumbula sasidudulwa endaweni ezinonile, sishoniswa ematsheni emahlanzeni. So udaba lomhlaba nokwakhiwa kweANC ngoba yaba umbutho oqala lwalusemqoka kakhulu. Siyokhumbula ukuthi owayengu-Secretary General we-ANC oqala wathi uma ekhuluma ngomthetho owawushayiwe uphuca abantu izwe labo noma umhlabathi wabo, wathi umuntu omnyama walala umuntu ekhululekile wavuka ngakusasa engasenalutho engasenamhlaba ezweni lakhe engasazi ukuthi uzohlalaphi. So udaba lomhlaba udaba olukhulu kakhulu. Noma silwela inkululeko besihlabelela ngalo, sikhalela izwe lethu elathathwa abamhlophe. Uma sithi nje Zulu, Mxhosa, Msuthu hlanganani, sasifuna ukuhlanganela ukuthi akubuye umhlaba wethu owathathwayo. Kodwa kwawuthathwe ngendluzula ngaso sonke isikhathi. Uma ke sesilwela inkululeko, into eyenzekile asikwazanga ukufika ekugcineni ukuthi singene ngesibhamu
saze sabehlula abaphakamisa izandla abasicindezele. Kwafika isikhathi lapho kuthiwa khona ayixoxwe le ndaba. Ngelokulwa okungaka nalokubanga nalomzabalazo uzophela kanjani. Kwase kuvunyelwana ukuthi ayekwe yekhali akuxoxwe. Kulapha ke kuxoxeni lapho khona ngaso sonke isikhathi uma kuxoxiwe imphumela eye ingabi le imphumela benifuna. Uyokhumbula ukuthi kwelaseZimbabwe sekuxoxwe konke kwaqeda kwathiwanya udaba lwaphindelwa susa ingxabano kwaba udaba lomhlaba ngoba izaphu isithi sathenjiswa ukuthi lo mhlaba sowuthola asawutholi manje amangisi ethembise ukukhokhela labo ababe ngosomaplazi njalo njalo. Umbuso kaMgabe wathatha umhlaba ngenkani. Lolo daba kusavunganywa ngalo namhlanje ngisho eZimbabwe. Nathi ke mase sixoxa ekuxoxeni ikakhulukazi sekukhulunywa ngomthetho sisekelo ngoba ekuqaleni ngenkathi yeKhodesa sasixoxa lapho ngokuthi akuphela ukulwa kube khona inkululeko nokulingana kuwo wonke umuntu. Lapho kwaba khona ivumelwano ke kwase kuthiwa izinto ezizotholakala phakathi kwiconstitution zona zizoxoxwa uma sekukhona esakubiza ngokuthi abameli babantu abakhethwe abantu sebese endlini yokushaya umthetho eParliament. Kwathiwa yilapho ke yokwakhiwa khona umthetho osisekelo. So lapho ke abaseParliament akwathi abangamalungu eParliament njengoba kwakuvunyelwene ngokuthi kuyothuma iParliament selakha umthetho osisekelo lingabizwa ukuthiwa iParliament elinganyelwe uSpeaker noma uDeputy Speaker no Deputy Speaker. Kwathiwa kuyoba iConstitutional Assembly ebese kuhlala usihlalo kanye neDeputy yakhe. Kulapho ke lemniningwane okwangenwa kuyona kakhulu ke manje sekuxoxa ngokuthi amalungelo azoma kanje umhlaba uzoma kanje njalo njalo. Kulapho ke okwakuthathwe khona inqumo njengoba ngithi nje azihlukananga nalezi athathwe eLancaster ngoba nakhona udaba lomhlaba aliqedwanga njengoba lungaqedwanga lapha. Thina bantu abamnyama nabamhlophe kufanele sivumelane ukuthi kufuneke lilungiswe ngoba uma lungalungisiwe kuyokonakala ngelinye ilanga kube nzima ukukhuza ukuthi uzokhuza uthini. Xamalala sengathi inkinga eyikhungethe ohulumeni baseAfrika ziyinkinga uma ubuka ujula eyisuka kule yanqunguthela yangoJuly 1878 yaseBerlin yayihlanganisa amazwe ayisithupha aseEurope nekuyinqume ezathathwa zaqinisekisa ukukolonizwa kwezwekazi laseAfrika ngeindlela ezehlukene. Zaqinisekisa ukuthathwa komhlaba emazweni ehlukene aseAfrika ngendlela enamandla. Uma ubuka njengosopolitiki ojulayo kukho konke sikuguqula kanjani lokhu ngoba ivumelwano ezashaya ngo1878 uma ubuka onke amazwe aseAfrika kuyabonakala ukuthi isezwakala nanamuhla abaholi bamazwe ehlukene aseAfrika abakakwazi ukuba namandla okuguqula nokubuyisela emumva ezinye zale inqumo ezathathwe eBerlin ngo1878. Lokho ikhona okuyisilonda esikhulu kakhulu kunazo zonke ezikhona ezibhekene neAfrika. Siyokhumbula ukuthi ngalonkathi thina baseAfrika sasingakaze sibe nento esiyenzayo nokuhamba ngaphandle njengabantu baseAfrika. Sasihlala lapha nje ikakhulukazi ngoba sasingaswele lutho. Amazwe ayehamba ehlenyuka ababehambe befuna ukuphila ngoba indawo zabo zingenalutho. Siyokhumbula ukuthi isigaba sokuqala esaba buhlungu kuthina kwaba abantu baphesheya befika ukuzothenga izigqila eAfrika ngoba benabantu abafuna bazobasebenzela mahala nje babandisela umcebo wabo mahala nje. Lolo sizi lalibhekene nathi sithathwa ngezikebhe ngenkani la sisiwa phesheya. Kodwa ngoba babefika lababona ukuthi leli zwe linothile base befuna ukufika
bezoliphanga ngenkani. Ngenkathi ke beliphanga ngenkani kufuneka ukuthi manje baxabane bodwa uma beficana eindaweni ezithile balwe bebodwa. Yilokho kwaholela ekutheni inkosi yaseJalimane ibisithi akwenziwe umhlangano omkhulu wonke lamazwe aphesheya abantu abamhlophe kuzoxoxwa ngokuthi njengoba sebengene eAfrika nje abangalwi bodwa babange ukuthi iAfrika bayicindezela kanjani. Akuvunyelwana ukuthi oyofika kuqala endaweni ethile amise iduku lakhe kuyobe sekuyindawo yakhe leyo njalo njalo. Ingakho ke amazwe afika azozixephulela. Into ebuhlungu ukuthi lezi inqumo babeyithatha nje sasingekho thina. Asizange kukhulunywe nathi ukuthi hey sesenza lokho. Bahlangana bodwa engqungqutheleni okuthiwa yaqeda unyaka wonke. Base bakha umthetho okufuna ukuthi bawuhloniphe bebonke ukuthi uma sifike eAfrika siyoma kanje, uma seyithathela indawo yakhe umuntu labo bantu boba ngaphansi kwakhe njalo njalo. Nangempela ke beze Afrika iqiniso lisemqoka ukuthi sasingekho lapho thina. Kwathathwa inqumo amazwe amaningi anendawo yawo ngezwe okungelone labo okungelethu. Into ebuhlungu ukuthi ngemva kwesikhathi thina bantu abamnyama kwafika lapho esithi khona akulungile lokho. Kufanele ukuthi silwe sikhululeke ngoba babesicindezela besicolonizer besicindezela njengesizwe esimnyama noma izizwe ezimnyama. Sathi ke siyolwa manje endaweni eziningi abantu basukuma phansi balwa eziningi banikezelo. Kodwa uma sekwenziwa lokho abashonga ukuthi hayi sesiyahamba ke manje sibuyela emazweni akithi siyanishiya nezelweni nisaleni ibusela. Benza indlela eyisimanga yokuthi babuka abantu ababeqhamuka belwela umhlaba wabo ukuthi bakhuluma into eyinhlakanipho kangakanani ekuthatheni lamalungelo abasebezinikeze wona. Ababebonakala ukuthi bayahlupha babulawa njengolumumba. Ababebonakala ukuthi sebeqala ukuhlakanipha babesuswa embusweni. Kodwa into okuyona engihlaba kakhulu mina eyokuthi thina ndlu emnyama abafundileyo noma ngabe bafunde iphi inhlobo yemfundo noma bafunde economy noma bafunde ilaw noma bafundeni abafiki uma sebethole ulwazi esigabeni sokuthi babone ukuthi into yethu le asiyilande kulaba bantu. Abafiki lapho. Abaholi baseAfrika abesebekhululekile bafika esigabeni lapha bathi khona sekunamazwe asekhululekile la eAfrika. Asakheni inhlangano ezosihlanganisa thina ama-Afrika ngoba vele siyizwe elilodwa elikhulukazi. Kwakhiwa iOAU, iOrganization of African Unity. Ngesizathu sokuthi abelungu basebe kwazile ukufunda ukuthi abantu babaxabanisa kanjani, babahlukanisa kanjani nangembono. Nakhona lapho yaqala imbono ukuhlukana ukuthi sithi iAfrika ikhuleke kanjani na. Esikhundleni sokuqonda ukuthi okokuqala nje singakafunda ukuthi sithi iAfrika ayihlangane kanjani, umbuzo nje kwafanele uqala ukuthi bafunani lapha njengoba sekuyibona abantu basiphethe nje. Uma uthulwela inkuleko bathi sizokunika inkululeko. Njengoba babesho uyokhumbula ukuthi babethi kuqala unikeza into okwakuthiwa uziphethe isikhashana ubona ukuthi uyakwazi ukuziphatha nakwakuthiwa iself governing before unikezwe full independence okanye inkuleko ephetheyo. Kusaphethe lelizwe ebelikade likuphethe. Inkinga ke ekhona ukuthi wawusunikezwa yibo manje sekuyibona bazinika ilungelo ukuthi bazokunika ukuthi uphathe kanjani izwe lakho njalo njalo. Into ke eyenzekile ukuthi singayenzi ukuthi uma sesihlangene sile OAU
singakhulumi loludaba lwekonfa noma lwengqungquthela yaseBerlin leyathatha iAfrika. Yini singazange sikhulume lokho na? Yilokho kusase. Umuntu omnyama utshela ukuthi umhlaba lo ngaphezulu wakho kodwa lokho kungaphansi okuvundileyo nokunothile akukona kwakho. Sinamazwe njengeNingizimu Afrika, oDRC namanye amazwe aseAfrika anothe ngeimbiwa phansi. Osekuphela isikhathi eside leimbiwa phansi okungaba igolide, ilahle, iplatinum, woyela, igas njalo njalo. Kungamhlomulisi umuntu omnyama ezweni okungelakhe noma ezwenikazi okungelakhe. Abaholi bamazwe aseAfrika babonakala behluleka noma basabonakala behluleka uqinisekisa ukuthi imbiwa phansi ziyabuyela ziyokwakha umnotho ozohlomulisa abantsundu emazweni abo abakuwo. Ngenkathi wengamelizwe ube ingxenye yohlelo noma izinhlelo zokusungulwa kweBRICS Bank neBRICS nje iyonkana nebhange lokudevelopa amazwe lasathuthuka. Kodwa kuze kuba imanje izinqumo ezithathwe zithinta iBRICS iningi lazo ayikafezekiswa kuze kuba inamuhla. Ingabe lokhu kukhomba ukuhluleka kwabaholi baseAfrika ukuimplementa ama decisions abawathatha behlangene? Ubuza umbuzo onzima kakhulu. Uma ngathi nje ngihlehle kancane ngenkathi amazwe amancane lawa amanye akhona eAfrika efikelwa ukubona ukuthi ayihlelekanga kahle lezinto ngendlela obakufanele sihleleke ngayo. Inkululeko yabo ayiphelele. Ikakhulu lawa ayekade ecindezelwe eFrance. Esetha kushintshe isivumelwano esabhalwa eFrance ngenkathi ithi banikeza inkululeko. Ukuthi mabavuma ukuthi imali zabo zizophathwa eFrance. Nokuthi emazweni abo kuzoba khona inani lamasosha aseFrance azohlale khona ebhekele ukuthi uma kukhona okuphazamisa izinto zaseFrance ezitholala lawo masosha ayongena phakathi athi wo. Kutheke makubonakala ukuthi khona abaholi abathi manje ayilungile lento ayishintshe. Kwaqala lento ebizwa kuthiwe Afrika phecelezi ama-coup d'etats. Kusho ukuthi labo baholi bese bebona indlela basuswe kubekwe umholi ozozwa abacindezeli. Yilento eyaletha lesasigaba sokuthi kuthiwe kunama-coup d'etats eAfrika. Kwakuvinjwa ukuthi abantu abakhaliphile nabafuna yonke into eright abasuswe okanye babulawe. Nabacabanga kahle izinto nje zabangela ukuthi onkruma kwamenkruma basuswe. Nabo kwakuyikho lokuthi bonke laba bakhuluma into ezokona lombuso wabamhlophe abasuswe. Yilento yenza ukuthi kube nzima ke manje ukuthi bagijime ngoba bese befaka abantu babo ababebizwa kuthiwe pheceleza ama-puppet, abantu abalalela laba yabantu. Kusho ukuthi babezama indlela yokuqeda ukuthi imicabango yethu ingajuli ekutheni asithi azibuye emasisweni. Inkinga ke le ngoba bathi uma bevuma lokho kusho ukuthi bayalahlekelwa lomcebo nalomnotho. Kunamazwe aphesheya aphila ngoba ethatha yonke into eAfrika ukusukela ama-veg ithelo nje zonke lezi yonke into singakafiki nje kogolide kokumbiwa. Abafuni ukuphunyukana nayo. So bambhekile noma imphi umuntu omnyama okucaca ukuthi ukhuluma kakhulu bayamsusa njengoba ngishilo nje uLumumba wabulawela ukuthi wakhuluma iqiniso uma engena nje njengo prime minister. Okwame Nkrumah basuswa ngoba babekhuluma iqiniso onkwame ibona babethi ayibuyi iAfrika akubuyi umnotho waseAfrika asihlanganeni sibe sonke abazange bahlala isikhathi eside ngoba kuthiwa usehlakaniphisa abanyeke lo. Into esasiselele thina baseAfrika hayi ama-politicians kuphela. Uma singabefundisi sikholwa sifuna kube khona inhlala kahle efuna uNkulunkulu emhlabeni asikwazi ukuthula
singama Afrika sesifundile sekunje sesazi ukuthi into umuntu eyalowo eyasolosizo yaleso sithule singasho lutho. Uma sesifunda imithetho sixakwa yini ukufunda lo mthetho owenziwa eBerlin ukuthi lo wamthetho akona umthetho ongasigavuna ngoba sasingekho lapha. Uma singothisha sihlula ukufundisa izingane yonke lento ukuthi njengoba usibona nje sila ngokomthetho akufanele ngabe sila ngoba izwe lethu leli asebefunde i-economy bahlulwa yini iningi labantu baseAfrika bahamba bohlala phesheya mase befundile bayaqashwa lephesheya isenkulu into kithina sonke nje kodwa la eSouth Africa inezimpawu ezithanda ukwehluka kakhulu ngoba iSouth Africa ithanda ukwehluka kwamanye amazwe ngezizathu ezithile esingayixoxa ngelinye ilanga ukuthi yini lebangela kube khona lezo zizathu na yizo lezi ezenza ukuthi namhlanje uthuma uthi akubuye umhlaba uze ebantwini ungabhilida belungu kuphela kubhilide nabamnyama bakuphikisa nabazithatha izinqumo kube nzima ukuthi bazenze futhi ukuthi zenzeke ingoba laba yabahlakaniphile baphethe yonke into bayakwazi ukuthenga abantu bayakwazi ukwenza konke ababaningi abantu uma bekubona ukuthi uthanda ukuhlupha ukukhuluma lezi zinto ujaha wedwa njengenyamazana nje impela ungazi uyoshoniswa ngale. Ningizimu Afrika ithathwa ezwenikazi lase-Afrika njengelinye lamazwe asimeme kakhulu mawubuka indlela umnotho walelizwe nesimo senhlalo yabakhelele lizwe okume ngakho for isikhathi eside kodwa uthola ukuthi kukho konke lokho imbi waphansi njengoba silazi iqiniso ayikamhlomliso nsundu njengoba sike sasho nawo phinde ukufakazela lokho phezulu kokuba umuntu onsundu engakahlomule ngeimbi waphansi emnothweni okumele ngabe unesandla kuwo akekho nhlobo umuntu omnyama omhlophe usawuphethe umnotho kuze kuba imanje nakuba osopolitiki behlangane nxa zonke iqembu elibusayo laba nezingqungquthela ngo2017 eNazareth enye ingqungquthela yaphuma nama resolutions athinta ukubaleka kokunationalize imayi kwezimayini ukubaleka kokwakhiwa kwezibhange lombuso ukubaleka kokuqinisekisa ukuthi Reserve Bank iyabuya iba ngaphansi kahulumeni kodwa zonke lezo zinqumo ayikathintwa ngokugcwele ubuholi obusemandleni kwanamuhla ngifuna ukuthola ngokubuka kwakho ukuthi yini le eyenza ukuthi kube nzima ukuthi kube nokuthinta kakhulu izinqumo ezinyakazisa amandla emali abonakala ekubantu abamhlophe kwanamuhla nokufaka phakathi ingcindezi umuntu omnyama abhekana nayo la uma eke wathi uyaphakama uphakamisela ukuthi ufuna ukuba nesandla emnothweni ashoniswe phansi noma acindezeleke konke iNingizimu Afrika phezulu kokuba inawo ama resources abengenza ukuthi kwazi ukuba negold refinery isasilele iNingizimu Afrika isidlulwe na iRwanda sokukhumbula ukuthi idlule kuyivuvaba zempi eyithinta genocide impi eyiphakathi kwamaHutu namatutsi kwafa abantu abaningi kodwa phezulu kwalokho iRwanda ibonakala ihamba phambili kwitechnology ibonakala ihamba phambili njengoba isikwaze ukulontsha igold refinery izwe laseAfrika elihamba phambili uma uliqhathanisa namanye amazwe yini lesihlulayo njengeNingizimu Afrika ekutheni sibe kulelo zinga kuze kuba imanje iNingizimu Afrika ngike ngathi ukuthinta ngaphambili ayifani namanye amazwe kunombuzo esingayibuza wona ukuthi ihluke ngani angiboni ukuthi sesake sahlala sayihlaziya ngempela savumelana ngalokho iSouth Africa inabantu abamhlophe abahlala la eSouth Africa njengama South Africans njengabantu base South Africa abangaseyohamba baye kwezinye indawo bafika la kanti iSouth Africa ibaluleke kakhulu ezweni nje mawuthatha uhlanganisa lonke number 2 ekubalulekeni ngemva kweMiddle East yokhumbula ukuthi kuqala ipoint yayibaluleke kakhulu eAfrika kwakuyiMiddle East ngoba ngisho abahwebi babehamba khona ngoba iyona ekwenza ukufikele ukunoma yipi ingxenye yezwe udlula lapha
Ilento yenza ukuthi baluleke ihlalini ezimpe engapheli njalo njalo ihlali undaba mlonyeni. Into thina singakayibhekisisi kahle ukuthi iSouth Africa le nayo iyundaba mlonyeni ezweni ngenxa yokubaluleka kwayo. Ngemva kokuba abantu baseNtshonalanga belungu bexakene nenkinga yokuthi uma bedlula beya eFar East beyohweba, uma bebuya bahlaselwa ama-Arab abaphuca izinto zabo. Yabenza lonto ukuthi bafuna ukuthi singakwazi yini ukufika ngalela sifuna ukuya khona ngaphandle kokuba sidlule lapha. Baseke bethatha isinqumo sokuthi bazohamba ngolwandle, babheka ukuthi awukwazi ukuhamba ngolwandle uzufike ngale. Bathi uma bezojika ngala bathothi hawu kanti iyaphela iAfrika lapho uhambe ngamanzi. Kwasho ukuthi ngaleso sikhathi babe kade bengazi bona, bathi bayithola le ndaba, bayitholanga, babe kade bengayazi. Bathe kuhambeni kwabo babona ukuthi hawu kanti kuyadluleka la. Ulwazi lwalaba babehamba olwandle ngalowo nkathi ukuthi kanti kukhona lento okuthiwa iCape Point yokudlula ngala. iSouth Africa yaba enye yendawo yesibili ezindaweni ezikhona emhlabeni jikelele lapho khona okwazi ukuhamba uhwebe kuwo wonke umhlaba ungathintanga umhlabathi omile uhamba olwandle nje. Leyo nto yenza ukuthi iSouth Africa ibaluleke ibe unumber 2 kunamazwe ase Middle East. Into lesingayicabangi ngesinye isikhathi ukuthi lento yenza ukuthi sibe intanda kubukwa okanye sibukwe njalo, nalento yenza ukuthi sibaluleke kakhulu. Ilento yenza ukuthi iSouth Africa le ibe sembangweni ezweni. Ilento yenza ukuthi iSouth Africa ibe nabelungu abangaphezulu kwabo bonke abelungu wonke umhlaba ngaphandle kwase-Europe baningi la. Abangezile ngokuzohlala nje, abazohlala abaze ukuthi sekuyikhaya labo leli. Yaphinda yana lo mnotho nawo omkhulu ongaka ebesikhuluma ngawo phansi kwezwe. Ilento ke eyenza ukuthi sibe senkingene nje thina ukudlula bonke abanye abantu. eAfrika alikho izwe lihlushwa njengaleli, alikho ukukhulunywa ngalo njengaleli. Kuphinde futhi kwaphela iminyaka engama-20 kunamacala alokho ekulandele njalo. La dlulele enkantolo icala laqulwa lachithwa, liyabuya futhi isibili icala. Waye Mgungundlovu wawaphika amacala obekwe wona. Sithathu sibeke kulolo daba. Angizukwazi ukungena kakhulu kulolu ecala ngoba phela icala lisaqhubeka. Ungaze kuthiwe ndoda usuthe. Kodwa engingakusho ukuthi ngabe kwaleli cala lachithwa uJaji Msimanga ukuthi akukho cala la. Bahlulekile kubeka icala. Labuya futhi lachithwa iJaji uNicholson owathi ipolitiki la kulona icala leli. Lahamba laze lachithwa iNPA uqo kodwa liphindela buya. Iyakutshena lonto ukuthi khona into ekhona. Ixakwa yini AU ukuthi yenze iresolution okanye yenze isinqumo esicima lesasinqumo saseBerlin ngezwe labo. Kunamhlanje nje uma uhlala endaweni kutholakala ukuthi kunezinto ezinhle ngaphansi lapha amagolide namasiliva, kuthiwa indawo ile ohleli kuyona ngaphezulu engaphansi kuyona yakho. Akushona ukuthi akahulumeni yabanikazi beimali. Inkinga ke ilapho lapha khona ngalesa sinqumo. Lesa sinqumo esathathwa eBerlin yiso lesi esisenza sihlupheke namhlanje njengoba sihlupheka nje. Inkinga ukuthi asikaqali ukuthi asisuswe lesa sinqumo sibe sezweni lethu sizenzele into esizenzayo. Sihluleka ke sesinabo bonke labantu engibabalile ngithi ama-academic, ama-professionals, ama-politicians, bonke abafuna ukuya lapho siyesaba umlungu. Abaneyimali bayakwazi ukuphumelela benze noma yini. Njengoba uyazi nje ukuthi uma ucebile awuye ejele, uthi noma unecala ulikhokhele. Ongacebile ongenalutho ngisha ngantshontsha uthi likaMentshisi uyejele. Iyakutshena ukuthi imali iyenza lukhulu njalo nje lapho okukhona khona abantu, la kuhleziwe khona abantu, la khona imibuso kanye nezomnotho.
ingakho nje kulowa mbuzo kwawubuza ukhuluma ngalenhlangano yamazwe ayisihlanu okuthiwa iBRICS. Into eyenza ukuthi kube khona abanemali abathi ayilungile iBRICS ngoba iBRICS ibiza ngendlela yokuzosiza abantu okufanele basishintshe impilo zabo. Ayifuneki leyo nto. Ingakho nje ubona sengathi manje akusekho umuntu ogqize eqakala ngalolu daba lokuthi iBRICS na even iBRICS Bank ebesiyakhiwe obekufanele ukuthi ibe nendlela ehlukile iyacindezelwa nayo. Abanemali ke bathenga labo okuyibona abasemandleni ukuthi hey musani ukuyenza lento, musani ukuyenza lento izosibulala. Uma ukhumbula kahle alikhizwe elinganyakaziswanga emazweni eBRICS awu5 kwanyakaziswa iBrazil, kwakhishwa olula laphana kanye nephathi yakhe ngoba kwakufuna ukuthi isuswe kwiBRICS uma ikhona ingenzi lento ofuna ukuthi yenze. iRussia uyazi ukuthi nayo kwasuka isixakaxaka izwe lasentshonalanga laze layiduba ukuthi ngeke lihwebe nayo kubangwa ngezwe leli elakhelene nayo. India kwashintshwa iruling party. iChina bayilandela kakhulu bezama ukuthi behlise isisindo somcebo waseChina. Bahluleka ngoba umcebo waseChina mkhulu, iChina igcwele lonke izwe. La eSouth Africa ubona ngasheshe ngakhishwa ngakaqedi yonke into nje kwakuyingxenye yalokho, hayi ukuthi kwakuyini. Uyokhumbula ukuthi uma sengiphuma ngizama ukuthi ingqumo ezathathwa uHNC mazibekwe ye-free education ngajike ngafana nesithi esikhulu kabi ngizwa abanye bekhuluma namhlanje ukuthi imina lengona izinto ngoba ngeza nalento ngangiimplementa ipolicy kaANC. Awukwazi ukuthi uma wenza ipolicy kaANC abaku-ANC bathi no yona kodwa kwathiwa ngiyona mina njengoba ngibona nje. Nawubona ngilandola namacala kangaka nje yilezi zinto engizishoyo. Malala usebenze kakhulu ngasemkhakheni uthinta intsha nangasemkhakheni uthinta ezemfundo. iJacob Zuma Foundation ibamba iqhaza elikhulu kakhulu ekutheni kube nezingane ezithola imfundaze ziyemanyuvesi. Nokuyinto engagqamile kakhulu esweni lomphakathi ekutheni lingakanani iqhaza olibambile ekuthuthukiseni intsha ngakwezemfundo. Ngifuna ukuthi ke sizwe njoba sisenyangeni yabantu abasha elokuthi uthini umbono wakho ngeingqinamba intsha ebhekene nazo esikhathini sanamuhla phezulu kwazo zonke ingqinamba esike sayibalula ezithinta umnotho, ezithinta umhlaba, ezithinta inhlalo, ezithinta ivumelwano ezishaye phambili eziphinde futhi zizwele kubantu abasha esibathemba njengabo okumele babe abaholi bakusasa. Ngokubuka kwakho yini okufanele yenziwe ukuguqula isimo senhlalo nempilo yomuntu omusha ongasebenzi, yomuntu omusha obhekene nobubha, yomuntu omusha ongenawo amandla okuqhubeka nokuyofunda ngenxa yokuswela imali yokuqhubekela phambili? Baba ngicabanga ukuthi udaba lwemfundo ikakhulukazi nabantu abamnyama kulelizwe yahlalelwa phansi yaxoxwa eminyakeni eminingi kwaze kwafunwa imbono yabantu ukuthi bathini ngemfundo na phakathi kwezinto okwakhulunywa ngazo ezaqoqwa zakha umqulu wenkululeko iFreedom Charter. Imfundo kubantu baseSouth Africa ikakhulukazi abasebancane kwentsha ingenye yezinto ezibaluleke kakhulu okwathi uma kuqoqwa imbono yabantu kulo lonke izwe jikelele yaba yenye yezinto esemqoka kwathathwa isinqumo esacaca sathi cha ngoba sasithi indle emnyama ngaleyo nkathi ngo55 kwase kwaziwa ukuthi abantu abamnyama bancintshwe imfundo abantu abamhlophe futhi kwaziwa ukuthi ukuze izwe libe nempumelelo kufanele kufundiswe abantu balelozwe. Izwe elinabantu abangafundile lisala ngemumva kwamanye amazwe kodwa elinabantu abafundile lihamba phambili. Kunezibonakaliso noma amazwe namhlanje esingawabala nje athi esuke kuhluphekeni
afundisa isizwe lezo zizwe zithuthukile ngoba uma abantu abaningi bengafundile kusho ukuthi baningi abantu abazoswela imisebenzi nabantu abangeke bakwazi ukuqala imisebenzi eminye kodwa uma befundile bazokwenza konke lokho izwe lase South Korea lisibonelo salokho lalikade lizokuthiwa liya developer namhlanje sela developer laqeda into elayenza ukufundisa abantu bakhona thina uma imfundo singayibona ukuthi ibalulekile sifake kuyona yonke into esinayo sibala iminyaka ukuthi ngemva kweshumi leminyaka noma amashumi amabili lesizwe sobe sikwelinye level kusho ukuthi sinqena ukucabanga eqinisweni ukunqena kwethu ukucabanga ke kuvuna lento kade sikhuluma ngayo yalabantu abafika bezosiphanga baphanga umnotho baphanga yonke into kusho ukuthi sebephange ngisho ingqondo yethu ingakho ababhali beFreedom Charter bathi imfundo iyona nto okufanele ukuthi ibe compulsory wonke umuntu makafunde 20 years or 26 years now after freedom sihlulwa yini ukuba siyenze leyo nto na ngenkathi ngiphoqa ukuthi ngoba hayi ukuthi into yaqhamuka namle nangangithatha inqumo esazithatha ngokulwela inkululeko ukuthi uma sithi inkululeko iphelele yini ezinye into esizidingayo na enye yazo ukuthi imfundo ayibe mahala bafunde wonke umuntu kufanele ukuthi afunde na uma singabaholi siphethizwe singakwazi ukubaluleka ukubona ukubaleka kwemfundo sigcine ngokukhuluma nje kusho ukuthi khona into ekhona la kuthina ngoba phela siyazi ukuthi uyabona nje kuba sasithe into zokuqala nje noma ungakenzeki nalutho free education kule minyaka u20 namhlanje ngabe the biggest percentage abantu base South Africa bafundile asikwazi ukungayibona into yokuthi namhlanje umntwana ufunda imatric waphela khona ngoba engakwazi ukuyokhokhela imfundo usefana nomuntu ongafundile in terms of ukuthi namhlanje sekusetshenzwa kanjani impilo namhlanje isi about education now why umuntu omnyama abekho angeke ulithola iqulu labelungu elingafundile ngeke ulithola yithi kuphela kodwa yithi esiphethe umbuso sixakwa yini ziningi kabi imali esiyikhiphayo nje ukuthi asisize abantu awukwazi ukumsiza umuntu ngokumnika imali encanyana namhlanje uhlukane naye ukwazi lo muntu ukuthi uinveste kuye naseyinganeni zakhe ukuze kusasa abe womunye ozogaya imali noma ozokwenza imali ngoba esenolwazi indaba yeeducation ke therefore entsheni ihamba phambili uma intsha ungayifundisi kusho ukuthi uthi isizwe sizayo kufanele basingahlakaniphi ngokwemfundo ngokwanele awukwazi ukwenza lokho kufanele ukuthi uyijulukele lonto ukuthi namhlanje asinveste so that ku 30 years noma 50 years ozayo sazi ukuthi we are now benefiting ngaleyo nkathi so i-question yentsha ekhona enamandla and I think intsha yenza kahle ukuthi intsha yanamhlanje imele ukuthi akufundwe mahala isinqumo lesesathathwa iSouth Africa kusona isinqumo esithathelwa umuntu noma idepartment isinqumo esathathwa sikwi Freedom Charter is a national decision that was taken kwi national conference kumenywe wonke umuntu nayiphi inhlobo yini esehlula ukuthi sikwazi ukugcwalisa lokho ngoba kuningi esingakwenza ngale kwezinto eziningi kunezimali ezinkulu kabi ukuzokhulunywa ngazo ongathi uma uthi zaya emfundweni ngabe okunye intsha ke yanamhlanje yenye yezinto le okufanele ukuthi ngabe yenza more kunekwenzayo manje ukucacisa ukuthi kufuneke sifunde thina abasha ngoba uma ungangifundisi namhlanje usho ukuthi angibo umuntu kusasa ongakwazi ukwenza izinto ezithile whilst kwamanye amazwe abantu bekwazi ukwenza izinto ezithile
ukhulume ngenkathi abafundi belwela ulimi nje ukuthi abafuna ukukhuluma iAfrikaans kwasuka isibhicongo emhlabeni wonke la eSouth Africa. Namhlanje awukwazi ukuthi sibe nesibindi siwuhulumeni ukuthi ingane esiqede ukufunda umatric kufanele manje iyohlala ekhaya ngoba yazi ukuthi izothini, ngoba inamali ezweni sikhululekile. Uyazi ukukhona ezinye imali esizinikeza abantu abathile noma esizenzayo okufanele ngabe ngokomthetho sithatha zona lezo mali uma sithi imali ayikho sifundise umuntu okuzothi kusasa abe umuntu owenzela lelizwe into ebheke phambili. Intsha ke uma idemanda namhlanje ukuthi sifuna i-free education, ayisuseli phansi londa, ayisho ukuthi ngoba ikhohlakele ngoba bezinhlanya. No, isinqumo esathathwa isizwe sase South Africa leso into esifanele thina ukuthi siyenze ukuyisimplement, singasibuki njenge problem, sithola indlela ukuthi siyenza kanjani ukuthi iqhubeke phambili. Ngifuna ukuthi yonke intsha namhlanje kufanele ngabe ihlangene ngale demand le, ihlangene kufuneka yenzeke, asikho isizathu sokuthi ingenzeki. Intsha namuhla enye ingqinamba ebhekene nazo ukubulawa kwabesifazane nodlambedlo olubhekiswe kwabesifazane nokubulawa kweingane. Sizogubha ngenyanga ezayo inyanga yamadoda. Amadoda esikhathini sanamuhla abukwa ngelinyiso, azabizwe ngamanye amagama, njengobaba nomnumzane oke waba umfana, waba insizwa, wangena esigabeni sokuba indoda, ususe esigabeni sokuba umnumzane. Yini mhlambe ongayisho ebhekiswe kumuntu wesilisa esikhathini sanamuhla othathwa njengonesandla ekuhlukumezeni abesifazane kulesikhathi sanamuhla? Sesigoqa nje nxamalala. Uzibale kahle lezigaba, ngaba umfana impela, kodwa sasingabafana ngesikhathi esihlukile ngoba kwakusenemthetho. Kodwa ngakutshena nje ukuthi imithetho eyayishawa uhulumeni ngaphambi ngalesigaba nje sokuthi abesilisa abaphathana kanjani nabesifazane yayimncane kabi kuneshayiwe namhlanje. Kodwa inhlonipho nokuhlonisha kwalomthetho akekho wayekhala ethi kukhona violence against women and children. Kodwa imithetho eyayishayiwe kwakuseyimithetho yabacindezeli futhi yayimncane ngokwenamba ukunanamhlanje. Namhlanje lemithetho isishawa yithi sonke thina base South Africa. Imithetho evimba lokhu mningi kakhulu. Kusho ukuthi kukhona into wrong ngathi thina abantu esiphilayo. Ikhona lento efuna ukulungiswa. Kukhona izinto mhlawumbe sesizenzile ezibangela ukuthi kube khona lenkinga. Nangendlela esesiphathana ngayo, nangendlela esesihloniphana ngayo ayisafani. Asihloniphi imithetho kokuqala nje. Umuntu ongawuhloniphi umthetho kwenziwani kuye? Uyabona kunezinto baba ezinfluencer ezinye ezimthelela kwezinye. Uma kukhona abantu ababulala abantu, ambulala umuntu, amphuce i-right yakhe yokuphila, ilungelo lakhe lokuphila, ebese umthetho uthi lo muntu esebanjwa amaphoyisa unelungelo lokuthi angahlala ejele engakagwetshwa. Uyayibona leyo nto? Angahamba e-constitutional court afika luwini icala uma enganikezwe ibail noma eyingozi phakathi komphakathi. Sibuka thina umthetho ukuthi umthetho uthi akekho umuntu ongeka anikezwe ibail. Singaboni kodwa siumthelela ekubeni sandise abantu abaphula umthetho zelelesi. Namhlanje umuntu uyazi ukuthi noma ngambulala sasinobani zofuna ibail ngiphume ejele, mangiphuma ngizobulala lo nobufakazi phelile icala. Ngizama ukuthi
mina ngokwami inkinga isekutheni imithetho namhlanje ingaphezulu kwemithetho nkathi sisakhula thina kodwa koniwa kakhulu namhlanje ngaphezulu kokuba imithetho ingakabi miningi kangaka ngathi komunye umuntu ngelinye ilanga siyayincoma le constitution yethu ngimbuza ngathi uma le constitution yethu inhle njengoba inhle nje yini crime la ne violence against women yonke into ibe ngaphezulu ingakabi bikho le constitution enhle kangaka isivikelaphi le constitution siyisebenzisa kanjani ukuthi ibe ne-effect ekutheni angenzeki isizwe singabi lento esiyona ngisho ukuthi kunenkinga ngendlela mina ke sengeke ngahulumeni nakhona ngangiye ngisho ukuthi kunenkinga kuthina ekutheni imithetho sisebenzisa kanjani akwazi ukuthi umuntu ebulele abantu abawu6 ngamanye amagama wachitha imphefumulo eyu6 ebese sithi lo muntu unelungelo lokuvikelwa iconstitution ngoba uyicitizen yase South Africa sithini ngalama citizens awu6 sithi kulungile noma ebabulele siyazi kodwa akabuya azohlala ekhaya ayihlalele kahle nje kuyoze kugwetshwe icala nginenkinga ke mina ukuthi lemthetho esinayo sisebenzisa kanjani asiboni yini ukuthi indlela esisebenzisa ngayo imithetho mhlawumbe iyakukhuthaza lokhu ukuthi abantu angakhathali ukuthi noma ngenzani enza into ayithanda umuntu mayonile kufanele ukuthi ajeziswe ngithi baba mase ngikhuluma isiZulu inkosi uShaka wabusa iminyaka e10 inhlonipho asifaka yona kuze kube namhlanje isekhona thina sesiqede 27 years kuya kuba wes ngizama ukuthi ngamanye amagama ukukhuluma kakhulu njengoba sikhuluma nje sikhuluma sebamba ama conference akusizi ngalutho uma singathathi inqomo ukuthi senzani ngento ethile umuntu azi ukuthi uma ngenze lokho isijeziso sinje uyazi namhlanje umuntu uma engabulala umuntu njengoba sihlezi lapha nje asivunyelwe kuba sithi uZuma ubulala umuntu uyabona lento yokuthambisa indlela yokujezisa abantu kufanele besithi siyamsola ngokube sikhona isiZulu mawuthi uyasola usho umuntu ongenaqiniso naye ombonile genqa umuntu embulala ubusuthi hayi siyamsola uthambisa icrime ukuthi ibe soft ebantwini inkinga yami ke leyo ngiyazi ukuthi abanye abantu ngesinye isikhathi baba nenkinga uma ukhuluma iqiniso nje lelo kumina ngake ngathi ngelinye ilanga mina ngakhula nje umusho ngakhula ngaqhathwa ingakho ngingadeleli nje ngaqhathwa ngenziwa konke ngadlula ngiyazi ukuthi kuba umuntu kuba njani ngafundiswa ukuhlonipha abantu besifazana namhlanje ungabuza wonke umuntu osengake ngahlangana nowesifazana ukhona ngake ngambeka isandla lutho ngiyabahlonipha yini indlela engikhuliswe ngayo namhlanje sikhulisa izingane zethu ngendlela ehlukile ingane zethu angifuni ukungena kulokho ukuze kuthiwe sengiqala inkinga sikhuliswa abanye abantu thina sihlangana nazo kancane nje mawuthi uxabana nathi ngizobiza amaphoyisa ikwesabisa i-democracy leyo ngifuna ukuphikisana ngifuna ukuthiwa ama-anti-democracy kodwa ezami ingane zazi kahle ukuthi la ekhaya kufanele ukuthi ingane ihloniphe nami ngiyayihlonipha angizishayi angifuni nazo zenza into ephuma eceleni ngifuna ukuthi mhlawumbe kunento isociety yethu enayo le efertile ekubeni kube kwenzeka izinto ezinje sesikhuluma ngezinto oqala ezazi izimfihlo okwakungakhulunywa ngazo sigcwele ko TV kulabantu ko TV abantu bacishe bangababe nqunu ku TV kodwa sithi bazoyeka abantu kwenza le nto kulingisa le nto inkinga ngisho ngalalela izistory nje ozilalela ngisho kuma radio they are about crime about this planning for crime ebese sithi yini icrime ebengaka indlela isociety yethu eyiyo problem to itself iyo lento ebangela ukuthi even child abuse and women abuse ibe phezulu kangaka Amalala kube intokozo kuba nawe uhlelweni lwendaba zomphakathi ezangempela sonto emsakazweni ukhozi
Siyabonga kakhulu ngokuthi usinike isikhathi sazoqhubeka nangokuzayo nokuthi sixoxisane nawe ngezindaba nje ezivulelekile ezihlukene. Siyabonga kakhulu Ncamalala. Kubonga mina baba. Ngiyajabula nami kunezinye ihloko esithintile. Nami ngajabula ngelinye ilanga kuyixoxa nje kabanzi. Kodwa akakonakele. Insuku ayipheli. Bonga kakhulu nami unginikeza ithuba. Siyabonga. Baba.